Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithando zami ngifisa sibuke ivangeli lika Markus isahluko seshumi ivesi le-17 kuze kuba 27. Ekuphumeni kwakhe ukuya endleleni umuntu wagijimela kuye waguqa ngamadolo phambi kwakhe wambuza wathi, "Mfundisi omuhle, ngingenze njani ukuba ngidle ifa lokuphila kwaphakade na?" Kepha uJesu wathi kuye, "Ungibizelani ngokuthi ngimuhle na? Kakho omuhle munye kuphela, uNkulunkulu. Uyayazi imiyalo ukuthi ungabulali, ungaphingi, ungebi, ungafakazi amanga, ungamuki umuntu utho, yazisa uyihlo nonyoko." Kepha wathi kuye, "Mfundisi, konke lokhu ngikugcinile kwasebusheni bami." uJesu wayesembheka wamthanda, wathi kuye, "Usalelwe into eyodwa. Hamba uthengise ngakho konke onakho, ube uphe abampofu, khona uza kuba negugu ezulwini, uze ungilandele." Kepha wanyukubala ngalelo lizwi, wamuka edabukile ngokuba wayenengcebo enkulu. uJesu waqalaza wathi kubafundi bakhe, "Akuve kulukhuni kwaba nomnotho ungena embusweni kaNkulunkulu." Kepha abafundi bethuka ngamazwi akhe. uJesu wabuye waphendula wathi kubo, "Bantwana, kulukhuni kangakanani kwababeka ithemba kumnotho wabo ukuba bangene embusweni kaNkulunkulu. Kulula ukuba ikamela lingene ngentunja yesulungo kunokuba onothileyo angene embusweni kaNkulunkulu." Bamangala kakhulu bathi omunye nomunye, "Pho kungasindiswa bani na?" uJesu ebheka wathi, "Kubantu akunakwenzeka, kepha uNkulunkulu akunjalo. Ngokuba kuNkulunkulu konke kungenzeka." Thandwa zami, ngiyayithanda le ndaba uNkulunkulu asambulela yona uma sibuka indatshana yalensizwa. Kunezinto ezimbalwa engiyithandayo. Eyokuqala, ngithanda ukuthi uNkulunkulu wethu akekho busy ukuthi akakwazi ukusibona. Asidingi ukuba senze i-appointment ukuthi Nkosi bengicela ukukubona. uJesu usendleleni khona la eyakhona. Kunomsebenzi abhekene nawo. Kodwa uthi angalizwa izwi noma bone isicelo salensizwa, amise konke, ayinake, afisa ukuzwa ukuthi kwenze njani. Ngibuka sengifika kuMntaka Maria, sengizilahla kuyena, senginxusa, sengithi, "Nkosi, kwenze njani?" Basho njalo abafundi mabefika kuJesu bathi, "Nkosi, nakhu sifa, kanti uthula uthini? Nazi izinto zonakala, kanti ukephi?" Namhlanje uMarkus uphendula lo mbuzo ngendlela ejulileyo ukuthi uyazi uNkulunkulu uma sesifika konke uyakumisa. Athi ngicela ukulalela ukuthi uthini. Ngicela ukulalela ukuthi kwenzakalani. Uyama uMntaka Maria uyayilalela lensizwa. uJesu is never too busy for us. Usithanda ngendlela yokuthi ukumisa konke alalele thina. But inenkonzo eyenziwa yilensizwa engiyithandayo. Lithi izwi likaNkulunkulu yagijima ngejubane yayozilahla ngamadolo phambi kukaJesu. Baningi abantu abafunayo. Baningi abantu ababuzayo. Baningi abantu ababheke iqiniso. Baningi abantu abalangazelayo. Baningi abantu abaswele.
asinaso isiqinisekiso ukuba lensizwa yini lena eyiphushile. Asazi ukuthi idonswe yini. Asazi ukuthi sekuyithatha isikhathi esingakanani ukuba isukume iyobheka uJesu. Kodwa esikwaziyo namhlanje idele ukumisa konke. uJesu ngimbone edlula ngendlela. Athi umhlabeleli mawungangedlula iJesu, athi lapho ubabiza abanye, athi mawungizwe nami. Athi isihlalo sakho somusa, athi ngimile kusona ngumboni ngiguqile. Ekhona inkonzo ebalekile. Inkonzo yokuyoguqa phansi kwesihlalo somusa. Inkonzo yokuyonxusa, inkonzo yokudlula ukuthi abantu bazothini. Yazi abanye bethu silimele ngoba sisuke sanendaba ukuthi abantu bazothini mabe ngibona ngiguqile. Bazothini mabe ngibona ngizehlisa. Khona abanye abantu abathi mina ngingancamela ukuhlupheka kunokuba ngenza umsebenzi onjena. Ngingancamela ukuxakeka kunokuba ngenze into enje. Lo msebenzi owabantu abampofu, owabantu abaphansi. Yazi lensizwa uma sesiyilandela indaba yayo inakho konke, kodwa uyakwazi ukuzehlisa. Iyakwazi ukuyilahla, iyakwazi ukubona noqonda ubuze bayo. Avikhathaza into yomuntu othi engelutho kodwa phakame. Ethi engenalutho kodwa qhoshe. Kodwa ngiyayithanda inkonzo yalensizwa eyaJesu. Enye inkonzo ayenzayo engithintayo, Nkosi ngingenze njani ukuba ngisindiswe? Ngiyazi ukuthi ngiyafisa ukusindiswa. Ngiyazi ukuthi izinto azihambi kahle. Ngiyazi ukuthi akuphelelisiwe. Kodwa ngazi ukuthi kumele ngenze njani. Thandwa zami, abanye bethu babambeke lapho. Yazi ngiyakufisa ukuthula empilweni yami. Ngiyakufisa ukuqhubekela phambili. Ngiyafisa abantwana bami nomndeni wami kube khona ukuzwana. Kodwa ngazi ukuthi how do we attain that? And so lensizwa ithi Nkosi ngicela ungisize. Ngiyayithanda lenkonzo ngoba uzehlisa. Athi Nkosi ngicela ukuba umfundi, ngicela ukuba ingane, ngicela ukuthi ungifundise. Zimbili voice izinto uJesu azibekayo ngokubuka kwami. Eyokuqala kunezinto engimele ngiziyeke. Kunezinto engimele ngizigweme. Ungabulali, ungebi, ungaphingi, ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho. Kunenkambo engimele ngishintshe. Uma ngifisa ukuba impilo yami ishintshe, uma ngifisa ukuba ngizuze okuthile, kunezinto engimele ngiziyeke, kunabantu engimele ngisuke kubona. Angikwazi ukukuthwala konke kanye kanye. Ngeke kulunge. Khona ukuzolimala. Athi ubhala kahle encwadini athi awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Khona engizoyithanda, khona engizoyiziba. And so uNkulunkulu into asifundisa yona ukuthi kunezinto engimele ngiyishintshe. Kunezinto engimele ngihlukane nazo. Kunabantu engimele ngibashiye ngemuva. Kodwa futhi okunye kwesibili athi yazisa uyihlono. Wena kunezinto engimele ngiyeke, kunezinye engimele ngifunde ukuzenza. Yazi ibhlungu lento ngoba khona abaziyo ukuthi khona abakufunayo. uJesu esefuna ukusitshela ukuthi enza ukuthi nokuthi ebese ngithi no, lokho akuhambisani nami. Esesinikile
sifile isisombululo. Hayi, angikwenzi mina lokho. Kwesinye isikhathi abanye bethu sifuna uNkulunkulu asiteketise. Sifuna uNkulunkulu asibambe ngezandla ezintofontofo. Sifuna uNkulunkulu asitotose. Sifuna ukuthi senzelwe konke. Yangithusa lensizwa iyona esukela uJesu. Uthe sefuna ukuyisiza umntaka Maria, iyona ehambayo ithi ngincamela ukufa, angeke ungibone ngenza lokho. Lithi izwi likaNkulunkulu ubuso bakhe babheka phansi wadabuka enhlizweni. Kodwa kuyena yedwa odabukayo, noJesu uyadabuka. Ngoba uJesu ngiyacabanga uyasho ukuthi bese sifikile isikhathi sokusizakala kwakho. Kodwa ngenxa yenkonzo uyangafuni ukulalela. Ngiyayisaba inkonzo yongafuni ukulalela. Konzo yongafuni ukufundiseka. Konzo yongafuni ukuthobeka. Konzo yongafuni ukuthi ufundiswe utshelwe omunye umuntu. Baningi phakathi kwethu abalimele, balimezwe inkonzo kamina. Mina ngengitshelo wena. Mina ngisifundiswa, mina nginemali zami. Yazi ithando sami khona ezinye izinto esingeke siyithole ngoba nakusafundiswa, esingeke siyithole ngoba nakusineyimali, esingeke siyithole ngoba nakusatshwa, esingeke siyithole ngoba nakusihlonishwa. Kunezinto uNkulunkulu azosinikeza sona, not because nayo yonke lawo qualifications. Besidinga inkonzo yokuthi uma semletha umuntu onokhiye ukuzivulela silalele. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibusise sivikele uNkulunkulu somandla sibusise yena onguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.